Ayakhula udweshu noma-ke udlame phakathi kwenkulumo ekhishwe uKhuzani. Sawubona kuphi nakuphi lapho unya khona lo mboso njengamanje ukubingelela kini-ke uMathendo Costa Ntombi zomqomela amehlaka abanye baqomela imali ethi bowazi. Kana wethu ungabe usuku lakho lokuqala la ngicethu wenza kulungile upress subscribe button share uphinde ukhomenta khona nakho konke uma subscribe ayikho imali kuhamba so senze ukuthi kube wena oqala othola notification uma sekufakele video phambili. Umhlazi owaziwa ngosiqiniseko umvelasi ukhulume laphana ke enkundleni yakhe yokuxhumana yaziwa ngo-TikTok ekuyisona sizinda ajwayele ukuzwakalisa noma-ke ukuveza imiyalezo ayihlaziyayo uma ke kuwe kwakho khona umculi okhiphayo into efana nestatement noma nemiyalezo ephuthumayo. Ukuqiniseka bese kuveza ngokusobala ukuthi cha uKhuzani akamusi ukuphaphalaza la akhuluma khona into uma ngabe ingasiyona isuke ingasiyona. Ngathi uzokhumbula ukuthi ke uKhuzani bekhiphe istatement la khona exaka khona ke Usmin ngento ayenza emcimbini walo igcwa elisha laphana elingisela umthandeni ngokuthi ke pho wayini ngangishayi ngamabhodlela. Khuzani uqhube wathi cha lento le iukuphehla udlame obuhlungu uma ke iqhubeka izimpi noma kunenkinga evelayo bona ke abaphehli bodlame bajika besolena uKhuzani. Isiqiniseko uzwakalise umbono wakhe noma uveze umbono wakhe laphana ke enkundleni yakhe uTikTok njengoba ke abantu abaningi bejwayele ukuthi bemdedele ngenhlamba bayemnyekanga babe sebeqhuba khona bamtshela ukuthi cha wena awuyona lento oyitshela ukuthi uyiyona noma ke akufanele uyitshela ukuthi uphethe umaskandi uma ke ukhuluma kanje. Kodwa ke ngiyamsola uKhuzani enkulumeni ayikhulumile naye ukuthi cha uphaphalazile ngoba ke Usmin waziwe kakhulu ngokulingisela abaculi njengoba ke wayilingisela nake igcwama elisha. Ngaphandle ngisho isikhathi kumlalo wami ngiyazi sewujahe ukuthi sigxime sihlale kena ke ivideo yakhe isiqiniseko ebhodla noma ikhuluma ke ungezwe kahle mayelana nodaba lakhe uKhuzani. Nayi ke ivideo isibonelo sikaKhuzani bafowethu asenze ngeCaris Fontaine asekunikeza ukuthula. Khuzani akekho umculi ohlezi ejatulelwa abalandeli ngaso sonke isikhathi. Akekho umculo ohlezi evunwa izinto ngaso sonke isikhathi. Ayikho into efana leyo. Uma usebenza ngabantu kuyokwenzeka udibane nabantu abakuthandayo, abakuthakaselayo lokho okwenzayo, noma futhi kube laba abangakuthakaseli, noma mhlawumbe uthola ukuthi wena uzokwenza kahle, noma mhlawumbe futhi nawe kudide. Akwazi ukuthi ngoba nakho kuphazamiseka uKhuzani sekufanele kuphume istatement so ukuthi kuzofa abantu ngokuthi nje kuphazamiseka wena kunini abaculi babephazamiseka kunini umtshengiseni wayefika aphazamise uKhuzani la ngethi uqopha iDVD engabe iDVD wenzani afika ethatha abalandeli ehambela umtshengiseni kade kwagangwa ngezinto ezifana lezo into endala leyo kunini omuntu ebhosha abaza bamshaya nje lo lundi kuyiyo lonto yokuphazamisa lento okuphazamiseka nje lento okuphazamiseka uthola ukuthi i-audience igcine isilwa nawo noma i-crowd igcine isilwa nawo izinto ezenzakalayo emculweni. Even umthandeni ufike igcwama elisha wayiphela induku olundi koMandeni bani ehambe performa lozo ndawo bemshala nje ukuthi uyibiza ngegcokama. Khuzani kanti yini lengaka kufanele ukuthi ufayele kuze kunyakazizwe ngokuthi nje kuphazamiseka wena. Okay, yazini lana ngoba phela le nto wayiphikwa wathi ayenzakalanga ngendlela esichazwa ngakhona. Ikuhlaba kanjani phoma ethinta uSmin? Ake siphumeni ke into eningi. Ikuthinta kanjani uma ukuthi uSmin uyayikhuluma ngoba phela uSmin ulingisela abaculi bonke abakhona emcendweni kaMaskandi. Uyabalingisela bonke lapha nobelingisela umthandeni. Yini le esiyinkinga ngokuthi ngoba phela uSmin lapha nobelingisela umthandeni. Le yankulume kaMthandeni. Yena uSmin ubelingisela umthandeni emcimbini kaMthandeni. Yini le kudla kangaka? Kodwa ke bafowethu alukho lubi. Nina abalandeli ningabi zithutha nilwiswa abafana bakweminye imizi. Ningabenzi lobo bulima. Umuntu mayifele washo njalo uBhekumusi.